Amen bazalwane egameni lika Jesu. I just want to share something with you in the book of Philippians chapter 3 verse 7 and 8. But what things were gained to me, those I counted loss for Christ. Yea, doubtless, and I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung, that I may win Christ. Noma uyibheke ezulwini ichaza kahle kakhulu uthi konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Uma ulifunda leli izwi leli ungalifundi njengenkondlo. Do not be poetic when you read this word. It is straightforward. Kunezinto ezisiphathe kabi empilweni ebeziyinzuzo kithi. Kunezinto ezisasiphatha kabi namanje eziyinzuzo kithi, ezingabenefit uKristu nakancane. Lezi zinto ziyasikhalisa. Lezi zinto zisenza singalali ebusuku ngoba ziyinzuzo kithi. So the Bible says, konke okuyinzuzo kimi ngakushaya indiva. I want you to ask yourself ukuthi lezi zinto ezikustressa kangaka ezikwenza ungalali ebusuku ngabe ziyambenefita na uKristu, noma yizinto osabambelele kuzo okwenza ukuthi noma zixaka ke manje bese zithatha ifocus yakho away from Christ. Ask yourself ukuthi lezi zinto obulokhu uzithandazela ucomplaina ngazo kuThixo ngabe bezi in line yini noNkulunkulu noma izinto nje ezibenefita wena. Ngifuna uyibuze lo mbuzo ukuthi lokho kuyinzuzo kuwe ngabe ukushayile na indiva? Because you're going to continue stressing ngezinto kahle kahle ezingekho entandweni kaNkulunkulu. Noma uthi uyahamba uyocela usizo uthola ungalitholi usizo because vele ucela izinto ezingekho entandweni kaNkulunkulu. Ngabe lokho okuyinzuzo kuwe ukushayile na indiva? And stop complaining. Just ask yourself, stop complaining, stop praying imthandazo yokucomplaina kuNkulunkulu. Ucomplaina ngezinto kahle kahle okumele ngabe vele awuzilandeli ngoba azikho entandweni kaNkulunkulu. Into ebaluleke kakhulu when we pray, noma ngabe kuthiwa ke sihlangabezana nani ke emhlabeni ngoba inkinga angeke sikwazi ukuzidoja. Bengikhuluma nomunye namhlanje kuseni telling him ukuthi lo mhlaba lo is made out of problems. There is no way that you can think of earth and expect goodness from it. There is no way, because lo mhlaba lo ugcwele nje inhlupheko. Sometimes sithola ama disappointment la emhlabeni kakhulu ngenxa ukuthi si expect into engekho emhlabeni. Umhlaba, if you can know ukuthi umhlaba ugcwele inhlupheko, umhlaba ugcwele ukukhala, you would understand ukuthi konke okubi okuzoza kuwe uzoku-embrace, uku-accept. Why? Because you know ukuthi vele indawo yobuhlungu le, okwenza ukuthi konke okuhle okuqhamukayo uku-appreciate and be thankful to God. The reason why we always complain is because we think ukuthi la emhlabeni kukhona ubuhle, and so masihlangabezana nezinto ezimbi kuba sengazathi sithola into engafanele, kanti sithola into yakhona vele emhlabeni. La emhlabeni vele akukho ubuhle obukhona. Ingakho silangazelela ikhaya lethu elisezulwini. Ingakho umpostoli Paul athi inkazimulo yakwambula ngeke zilinganiswe nenhlupheko. So I want you to understand ukuthi uma ngabe ke umpostoli Paul ekhuluma ngendaba zenhlupheko ekhuluma nje nangezinto zonke esibhekana nazo la emhlabeni, ugqamisa kakhulu indaba yokubonga ukuthi uma ke siya kuKristu noma kuNkulunkulu sithandaza, sifanele ukuba sibe ngababongayo. Sizoya kuNkulunkulu siyothandaza, sithandaziswa yinhlupheko nobuhlungu esibhekana nabo. Kodwa ngokwezwi leBhayibheli lithi ke sifanele ukuthi sibonge. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi ke usenkingeni la kulindeleke ngabe uthi Nkosi kanti ukuphi na ngahlupheka ukhona, wena uzothi Nkosi ngiyabonga ukuthi
ukhona. Ubonga uNkulunkulu usenhluphekweni, ilokho okushiwo iBhayibheli. Uma ngabe ufunda lapha kwabase Philip chapter 4 verse 6, ithi ke be careful for nothing. Uma uzofunda ngesiZulu nithi ningakhathazeki, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, in everything with thanksgiving. Here I'm talking about situations okuzo ungeke uye kuNkulunkulu uyobonga, okunzima uma ubhekana nazo uye kuNkulunkulu uyobonga. Ngikhuluma ngezimo ezinzima ohlangabezana nazo okwenza ukuthi mangabe uguqa phansi ngedolo uphuma inyembezi kube sengazathi ungavela umthuku uNkulunkulu. Ngikhuluma ngezimo ezinjalo. I'm not talking about izinto nje light. Ngikhuluma ngezinto okuthi mangabe uNkulunkulu kunzima lezi zinto lezi ukuthi ungangam-blame uNkulunkulu. Ngikhuluma ngokuthi abanye balahlekelwe ngabantu abaclose kubo amathemba abo okugcina. I'm talking about izimo la obona ngazathi umhlaba sewufike ekupheleni, sewufike ekugcineni. Ngikhuluma ngezimo la obona sengazathi wena wedwa udalelwe ukuhlupheka. Ngikhuluma ngezimo la usuthi nje uyafika empumelelweni vele nje bese kuyashelelela kube khona inkinga ongazi nawe uthi kanjani. Ngikhuluma ngezimo ezinjalo. Ngokwezwi ke likaNkulunkulu lithi uma siya kuye, before lithi ke let all your requests be known unto God. Liqale liveze lithi ke with thanksgiving. Ningakhathazeki ngalutho. How? Wathi singakhathazeki kodwa isimo sithi angikhathazeke. No, the Bible says noma ngabe kuthiwa isithi isimo khathazeka kodwa wena lithi ungakhathazeki. Bese ke lingapheli ekuthenini ungakhathazeki, lithi hamba wobonga. Nkosi, ungaze uyibuze ngibonga kanjani ngingenayo into engizoyibonga. Kusho ukuthi asikho isikhathi la okumele kube ukuthi ima uyobonga uNkulunkulu ngoba usubone okuhle kwenzeka empilweni yakho. uNkulunkulu ufanele ukudunyiswa, aphakanyiswe, izimo zizimbi, abongwe isimo sisibi. Ngikhuluma ngokuthi you have lost someone oyithemba lakho. Uya uNkulunkulu uyiyomblame, awuyiyombuza, uyobonga. Because there's quite a number of things. There's a lot esingabonga uNkulunkulu ngakho kunesingamgxekela khona. There's a lot. So nginalokho namhlanje ngisazoqhubeka ngifunde laphana ku it's Ephesians. It's actually Ephesians chapter 5 verse 19 to 21. It says, speaking to yourselves in psalm and hymn and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. And then it says, giving thanks always for all things unto God and the Father in the name of our Lord Jesus Christ. So, in everything, give thanks. That is what it says. It says, in everything, we need to give thanks. You can ask yourself, how come the Bible says give thanks in everything? It's because izinto eziningi esisikhathaza ngazo ingoba vele azikho entandweni kaNkulunkulu. We understand? So sometimes we worry a lot about things okumele ngabe sesisishaya indiva ngenxa kaKristu. We worry about those things. Anyway, even if you do worry ngenxa ukuthi kusemhlabeni kuyaphila, the Bible does not encourage us to go to God and complain. Nowhere does it say we need to complain. In fact, instead, uPaul usebenzisa inhlupheko njengento esondeza uNkulunkulu nangento esifundisa isifundo. The truth of the matter is, if you have gained experience from inhlupheko, it means you will never do that thing again. Inhlupheko was not actually created ukuthi islimaze. Kodwa inhlupheko idalelwe ukuthi I would say inhlupheko idalelwe ukuthi isenze sirealize noma sifunde okuthize empilweni, and then once we have learned and now we have experienced, kusho ukuthi in future we will live our lives better. So I want you guys to understand ukuthi akusizonke izinto ezikhona emhlabeni okumele, in fact akho ngisho yodwa into okumele mangabe sithandaza siyicomplainele.
ngoba uNkulunkulu uyawathembeka kithi lapho singathembekile. uNkulunkulu wasithanda singamthandi. uNkulunkulu has been always trustworthy. Ufuna ukuyifunda ngesiZulu kwabaseKolose chapter 3 verse 16 to 17. Ithi ke izwi likaNkulunkulu noma izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame nifundisane. Ngifuna ukuthi understand ukuthi lezi zinto engikhuluma ngazo kunzima ukuthi zenzeke uma izwi likaNkulunkulu noma izwi likaKristu lingekho ngaphakathi kuwe. Lezi zinto zi-impossible. We don't expect umuntu ordinary ukuthi enhluphekweni aresponde ngokubonga. Leyo nto leyo inzima ukuthi yenziwe umuntu ongenalo izwi ngaphakathi, ngoba izwi yile lishintsha ibehavior yomuntu. So ke iBhayibheli lithi izwi likaNkulunkulu noma izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame. Yabona mangabe kuthiwa into ivamile kusho ukuthi into ejwayele. Yingakho ngithi ngisho ukufunda iBhayibheli kumele kube yinto eyenziwa every day ukuze ivame, akusiyo into yokufundwa kanye ngeviki. Ngizokusho lokhu njalo hleze ngisho iBhayibheli lukhuluma kaNkulunkulu. iBhayibheli lifanele ukuthi lifundwe every day. Umthandazo ufanele ukuthi yenziwe every day. Uma ufunda iBhayibheli every day, you will understand ukuthi umthandazo wenziwa njalo. Sometimes we lack in prayer because we don't read the Bible. But if you read the Bible tells you ukuthi we have to pray unceasingly. Okwenza ukuthi ke uma ufunda iBhayibheli ukukhuthaza ukuthi uthandaze. So lezi zinto zizobuzenza effortlessly ufunda iBhayibheli nokuthandaza. Ukuthandaza futhi noma sometimes ikunqinisa kodwa uzokwenza effortless. Why? Ufunda izwi every day and likhuthaza ukuthi wenze njani uthandaza. So ke ngithi ke lezi zinto zokuresponda positively to inhlupheko akulula ukuthi zenziwe umuntu ordinary, zenziwa umuntu ozwi likaKristu lingaphakathi kuye. Izwi likaKristu alihlale ngaphakathi kwenu livame, nifundisane ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo nangesidabelelo nangamaculo komoya, nimhubele uNkulunkulu ezinhlizweni zenu ngokubonga. Yabona singacula amaculo osizi mangabe sihlangabezana nezinkinga, amaculo osizi nawo ongawacabanga. Asicule lawo maculo kodwa sicula amaculo okubonga. Sithi noma sikhuluma ngokubonga. Why senza lonto leyo? Ingoba izwi likaNkulunkulu livamile ngaphakathi kithi, okwenza ukuthi ke noma sihlangabezana nani ezimpilweni zethu siyakwazi ukuthi masithandaza uNkulunkulu asiyothi inkosi kodwa yini ngonani kanti kuwe, kanti mina kwakwenze njani, into zami zingahambi kahle, ezami ingane ayisebenzi, kanti kwakwenze njani mina indoda yangishiya, kanti kwakwenze njani mina ngisho esikoleni akucaci kwenzakalani nomsebenzi awuveli la ekhaya, nansi indlu yawa yathi indoda yayivusa yalana. Uyabona ukuthi yonke lezi insizi the Bible alisho ukuthi kahle kumele siyogxeka noma siyocomplain uNkulunkulu, kodwa lithi masiye ngokuyobonga. Kusho ukuthi ke indlela it deals with our psychology nendlela yokucabanga kwethu ngesizulu, ukuthi ke indlela esiresponda ngayo ezinkingeni ifanele ukuba ukuthi siresponda njengalokho iBhayibheli lisho ukuthi sifanele ukubonga, ngoba there is a lot to be thankful for uNkulunkulu asenzele khona then inhlupheko ezikhona emhlabeni. Mhlawumbe sometimes sihamba esikhohlwa ukuthi kwalona ithuba noma ke inhlanhla yokwazi ukuthi siye uNkulunkulu siyothandaza iwumusa okwawo ukuthi kwafa umuntu wafela thina ukuze sikwazi nokuba sesiyakwazi ukuthi sithandaze. So izinto okumele singayikhohlwa lezo, siqhubeke nokuthi sizibonge. Ukuchitheka kwegazi akusiyo into encane, sifanele ukuthi ngoba ivangeli esindiswa ngayo lelo sifanele ukuthi siyibonge lonto leyo njalo, sikhumbule njalo. Ingakho ke ngifunda leli zwi ke ukuthi ke konke nikwenzayo noma kungezi noma kungumsebenzi kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu, nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. Sengiyavala ngibale izinto eziwu2, izinto ezikhathazayo ngabe izinto eziyinzuzo kuwe na, noma ukhathazwa izinto ongamele ngabe ziyakukhathaza. Okwesibili, eyinkinga ohlangabezana nazo kuya ngokuthi uresponda kanjani. Zizokuxaka zikuphathe kabi lezi zinto ngoba you have chosen to do so. Kodwa if only ubuwazi ukuthi sifanele ukuyobonga uNkulunkulu, ubuzokwazi ukuthi mohlangabezana lezi zinto you just thank God and be like, Nkosi
ngiyabonga. Uvela ukhumbule nazo zonke izinto uNkulunkulu akwenzele zona. Vele ukhumbule, vele uqala umbongo uNkulunkulu. We are responding positively to inhlupheko. Uze udide ngisho uSathane elindele ukuba siphatheke kabi ngezinto esihlangabezana nazo. Kodwa uvela ugcwala ukubonga ngaphakathi kuwe. Kuqubuke ukubonga kuze kuqubuke nemhlabelelo wokubonga azaxakeke ukuthi lo muntu wabonga ehluphekile ingenxa yalento engaphakathi. Ubonga uhluphekile ungazi ukuthi uhlanganise ini nani usenkingeni kuningi kwenzeka izinto kodwa uvela ugcwale lokho kubonga kudideka uSathane. Why lo muntu enokubonga? Yingoba ngokwezi kwabaseKolose chapter 3 verse 16-17 lithi izwi likaKristu ahlale ngaphakathi kwenu livame. Uma izwi livamile ngaphakathi kuwe nifundisane ngokuhlakanipha bese lithi ke ezinhlizweni zenu nibubele uNkulunkulu ngokubonga. Nibonga uNkulunkulu nihluphekile, ubonga uNkulunkulu uxakekile, uye uNkulunkulu uyobonga. Xakeke uSathane ukuthi lo muntu wabonga exakekile, lo muntu wabonga ehluphekile, lo muntu wabonga elahlekelwe. Ingoba uyazi ukuthi the Bible said to you, thank God in everything with prayer and supplication and thanksgiving. Let all your requests be known unto God. Asinje kuyokutshela uNkulunkulu ngeenkinga zethu singaqalanga ekubongeni. Indaba isekubongeni. Gcwala ukubonga ngaphakathi kuwe. Ubonga uNkulunkulu uzumdumisa ungaze uhlabelela imihlabelelo yosizi. No. Mawuhlabelela umhlabelelo, uhlabelela imihlabelelo yokubonga. Dideka amadimoni ukuthi kwenzakalani la. Besithi siqedile ngayo. No, lo muntu uunderstanda izwi. Uunderstand ukuthi kubhaliwe la ukuthi even inhlupheko ayibekelwanga nje kodwa ibekela ukuthi isifundiso okuthize. Kube inhlupheko beyingekho bengeke kunezinto ebesingeke sikwazi ukusifunda. noNkulunkulu besizomdelela kube inhlupheko beyingekho. Kodwa inhlupheko ibe khonela lokho ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu khona. Inhlupheko ikhonela lokho ukuthi uyazi kahle siyafunda ngalezi zinto. We gain experience bese kuba nezinto esiziavoidayo in future singasazenzi. Why? Ngenxa yenhlupheko. So le nhlupheko le ikhona nje uzothi kuMpostoli Paul manje ezokhuluma uthi siyazibonga. Akukho nangelodwa ilanga la akhuluma khona ngokuthi masisenhluphekweni sifanele ukuthi siyocomplaina uNkulunkulu kodwa uthi siyazibonga ngale nhlupheko because siyazi ukuthi ngayo sithola ithemba. So inhlupheko ayikazi ibe khonela ukuthi izocindezela umzalwane who understands or who has the word of God inside him, who understands ukuthi izwi le Bible lithi sifanele ukuyobonga kukho konke before we even let him know of all things that bother us. Sifanele ukuthi sibonge kuqala. Usho njalo lapho kwabaseFilipi chapter 4 verse 6 usifanele ukuthi simbonge kuqala. Yabona sibonge uNkulunkulu kukho konke before you even start complaining. Inkosi yomusibe nawe. Amen.